Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akaphi ngazi usefikile Khuzani idlamlenze uthi angibuza ukuthi iqiniso ni bandela mlalo uKhozi FM kuluhlelo Sgiya Ngengoma ngikutshelile ukuthi sobe sikhuluma nayo idlamlenze likhona ke la njengoba wazi ukuthi ke lihamba ke nabaka MTN namhlanje kuphushwa nje inja nogodo uzoyizwela wena MTN Momo isebenzisana noKhuzani nikeza abalaleli kithuba lokuwina album entsha kaKhuzani ethi Inja Negodo uqhuqhumezela ukuthenga kwale album entsha kaKhuzani Inja Nogodo MTN Momo yenza kube lula ukuyitholela amanona amasha kaKhuzani sawubona Khuzani siyakwemukela emsakazweni uKhozi FM hayi sengene sengaphakathi ngiyabingelela Zimiphi ngibingelela abalaleli beUKhozi ibingelele udadewethu engihamba naye oqhamuka kwaMTN hawu suka kwaze kwamnandi kuba nawe namhlanje isihloko sealbum yakho entsha ethi Inja Nogodo ufike kanjani kulesi sihloko masikhuluma ngenja nogodo sikhuluma ngento eboshiwe ongelula ukuthi iqaqwe uma ethi umuntu ngibophele inja nogodo usho ukuthi ngibophe ngempela ngeke uzoyicace lonto leyo yabo so ke ngiyethemba ukuthi lokho engikushoyo kushiwo isihloko ikhona lokho abantu abakuzwayo okay siyezwa ke kuthiwa ke unobudlelwano niyasebenzisana ke nabaka MTN zositshela ukuthi uhamba nobani namhlanje bese niyasichazela futhi ke ngobudlelwano benu onabo wena Khuzani nabaka MTN engakusho nje le album ukwesekwa kwayo kukhulu kakhulu akufani namanye ama album igili imanga namakaze ngibone into enje kuma digital stores nakuma hard copy angazi so ke MTN uze wafika esinqumeni lakho nothi ake sinikeze abantu lezi ingoma le album abayidingayo ngokuthi basondele abaka MTN bengi-approach bethi sifuna ama-CD angaka esizwanikeza wonke ama-customer aka MTN azo downloada iMomo kodwa ke ucizelela nje lapho usisi engihamba naye uzothi ukuyithi kancane ayibeke endlala icace ithi ba bese nami ngena lapha nalapha nalo Khozi FM ahambi ke Khuzani hamba ke no regional marketing manager yakwa MTN usisi uPoshe sikubingelele Poshe sikamukele emsakazweni Khozi FM oh ngiyajabula sanibonani balaleli cela usitshele ke MTN Momo siyabonga kakhulu njengoba beseshila ubhuti wami la uKhuzani uKhuzani umuntu esimthanda kakhulu la eKZN niyamazi ukuthi usimele uthe methu release le album ngathi no we have to be involved fanele size sisebenzisana nawe ukuthi siyiphushe le album kwavele sekuyifestival singawajabulisa kanjani ama customer ethu ngoba siyazi ukuthi meke wa release album uKhuzani kujabula wonke umuntu usuke eseyilindele kodwa ke nathi sine platform entsha esilaunchile iMTN Momo which is an amazing platform ekwazi ukuthi usende imali ureceive imali awudingi ukuthi ube ne account yase bank ukwazi ukuthenga i-airtime ukwazi ukusendela umuntu i-airtime umsendela ugesi ekhaya i-platform nje esebenzela abantu ukuthi enze impilo zethu zibe lula sesithi lalela Khuzani ngoba thina siphusha le platform yethu and sifuna ukuphusha ne-album yakho asenzeni kanje njengoba siphusha i-album yaKhuzani mengabe nje udownload MTN Momo waya kwi-Facebook kaKhuzani wayomtshengisa ukuthi hayi sengumomo mina senginabantu baka MTN then uKhuzani uzokunika i-CD yakhe mahala le promotion nje okudinga ukuthi ukwenze wena ukuthi ujoin uMomo ukuthi ungene kwi-App Store ujoin MTN Momo noma i-USSD *120*5 hash ukuze ukwazi ukuthi uthole MTN Momo i-platform esiza impilo zabantu kakhulu le Khuzani wena ulindele ukudayisa amanani amangakanani ke ngale album ufuna ukushaya platinum ufuna ukushaya gold zithini inhloso zakho ubhekephi engakusho nje izitoko ezayigayiwe seyiphelile still sekuyidemand kuyaphoqa ukuthi umuntu uzobuyela ayogaya ngiyafisa ukuthi ngisazoke ngicheckeke ngoba uyazi nawe njengoba kuyi weekend asikwazi ukubheka kodwa ngicina ukuchecka ibisibheke kulo vele igolide
Ekusebenziseni kwakho ke no MTN yini abalandeli bakho kumele bayenze ukuze bayihlomulele ke album yakhe entsha? Okumele kwenziwa abalandeli ukuya nje emafonini nabo kuma app store be download MTN Momo bese bengitheka beyiposta ngafaka ngisho i-comment ngizoyithola engitheke ngokwenza njalo sizobe sesimtracer ukuthi kuphi azoyithola i-album isizomthumelela la ekhona kuyenzeka ke uzothola ukuthi akuyona yodwa i-album khona futhi abanye abazothola bahlomula nangamahempa eMomo ama voucher 1000 voucher eMomo so kuningi abazokuthola iMomo ke ilula kakhulu ngicabanga ukuthi in future wonke umuntu uzobe senayo ngoba ngibuka ukuthi ngisho mama badayisayo emgwaqeni mayengafuni ukuphatha ucash uzokwazi ukuthi mayithi uneMomo yakwazi ukumfakela imali enambeni yakhe uyikhipha ngale uma esaba ukuthi bazoze bembambe njengoba ku December nje indlela lezo zokuyiprotector even naseyinswela boyini. Okay abalandeli bakho ke bona bayithola kuphi album yakhe nje? Ikhona ezitolo Dakota bangaya futhi lapha kuma iTunes befike be download kodwa futhi okukhulu ke size ngakho namhlanje i-album bengayithola ngokudownloada iMomo. Yeah. Album yakho inengoma engaki? Inengoma ezu14 ngizwa bethi ayikho ingoma ecwayo lapha. Ayona kahle kahle abantu ngivele ngabenza amaxoki nje umuntu uthi sasulala ngale ingoma sasavukeza uyazi ukuthi izidida zizeyidide ngisho mina yabona nje ngiye ngajikelwa yenye nje nami ngithi hawu le ngoma manje nayi le ngoma isingikheqa so kusho ukuthi kusebenzekile siyabonga kakhulu ukukhuthazwa izizimo njengalalezo ukuxhumana nenkampani enkulu MTN ikhona ukusenza sisebenze ngamandla ngoba kusho ukuthi umuntu useyibrand impela enkulu engasekulula ukuthi ingashona phansi. Yibheke ingoma kuyona nje singathi kuhlaba umxhwele nje kuzo zonke nawe uthi hayi uthi mawucimeza uthi hayi ngisebenzile usufuna ngibale zonke phela cha ngifune yodwa cha kodwa usufuna ngibale zonke cha sengisho le othi uyazi phela ukuthi intombi emhlophe hamba ngoMercedes imngedwa kodwa manje uyabona nendaba zomjolo nazi le ndaba zomjolo ngiphinde ngibe inkalakatha futhi uyangibona ngiphinde ngithi ngonani ziningi ama divorce uyayibona lena kodwa angivele ngikunike hayi vele unginike angivele ngikunike asambe wethu mina ngizoba uluve okay I'm not supposed to asamba usisuphosha uzopay wena uzoba uluve mina ngikhuleka asamba okay uthe ubani wena mina nguluve usisuphosha usiphe mina nguKhuzani uKhuzani asambe hlangana lentombi emhlophe hathi hayi uyangihamba ngoMercedes ihamba ngoMercedes yes shona njalo okay nahlangana mana una Mercedes nginawo ini yona ayicula work okay 1 2 3 go nahlangana lentombi emhlophe idrive uMercedes ngavele ngayicela uthando phele ngamnika nahlangana lentombi emhlophe idrive uMercedes ngavele ngayicela uthando phele yanginika nahlangana nendoda enkulu ihamba ngequantum ngavele nganika phele yanginika nahlangana noMahlalela wathi ngimunemali ngavele ngamnika ngaphele ngamnika ngavele ngamnika ngavele sekuluve manje ngavele ngamnika ngavele ngamnika mina ke ngena lapho sengiyasina siyabonga kakhulu hayi siyabonga kakhulu mlaleli woKhozi FM ngoba uzwa nje uKhuzani hamba naba MTN uma download nje iMomo app yabo na kanjani zobusihlomulela ngokusemthethweni iCD kaKhuzani imzuzu ishumi ngapha umthi kumfaneke ihora leshumi nanye umafundane uthi ke nansi Danono